Bathi thina zimbongi, thina maciko, ukuphila kuphila kithi ngalezi nkondlo siyaniphilisa nina-ke philani. Ukucabanga nje amagama uciko ucasukile ucikekile uncumile kukuwena ukuthi ukumuphi umuzwa. Makuthi nje bhala uyabhala. Thina ke sesaphekwa woza na uzovuthwa kulo leli ziko losonkondlo. Eh buza kwethu angizukuba mude ngakho-ke bengicela nithathe lapho. Ngiyazi siyalingana ngokubukeka nangokweminyaka. Kepha bengicela ningalokothi neze lokho nikuthathe nikufake kulawenu amakhanda. Angasoze alingana naleli lami ngisho nina nonke senithanda. Leli licabanga okungaphezu kwalokho enicabanga ukuthi nina lingakucabanga. Ningangibuzi ukuthi lokhu mina ngikuthathaphi. Nina kuthatheni ngaphandle kokuthemeleza nikuthekeleze kwezeni izinhliziyo lezi ezingakwazi nokuthethelela.